Isosikhuluma insizwa yegospel lapha emva kokuba beyibuzile imibuzo iphinde iphendulele yona mathupha. Sawubona kubona lafika khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela emathina cebo intombi zomgqamo lamehla kabanye baqhamuka imali thubazi. Ngalawo ukuthi usuku lakho lokuqala lancothenze ukulungela press subscribe button share phinde comment ekhona konke uma subscribe like mara khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification mase file video phambili. Angabe umdala yakhe awuthi hlala lapha no comment section ungakhohlwa ukulike. Ngane zathi siqinisekise siyacela ukuthi ngabe usemgwaqweni ngabe ubheka emsebenzini ngabe emakhaya ngabe uyayijabulisa la ujabulisa khona sicela ukuthi ujabule uzibheke siyakudinga nakonyaka uzayo sicela ukuthi niphephe ngane zakwethu siqinisekise futhi ukuthi siyanithanda njengoba nila siyazi ukuthi nikhona nebaluleke kangakanani siyacela futhi nakonyaka uzayo siphinde sihlangane khona la noma ikuphi lesikhona sicela ukuthi nizame ukuthi niphephe owe gospel uThinah Zungu ophumelo walo ukuthi ke cha noma ngathi izinto bezenzeka kanjani kodwa kumele senze iplan ukuthi ke iParis ingoma egcwama elisha izama ukuthi iphume phambili lapha na ke uKhuzani FM njengoba nazi ukuthi uKhozi FM lona luba semgangathweni ingoma ezohlukanisa unyaka nezinye iziteshisiwe zikhona ezofaka ingoma ezohlukanisa unyaka kodwa ingoma kuyona isuke semgangathweni ngaleso sikhathi noma isiteshi esisuke semgangathweni sibheke kakhulu lona ke uKhozi FM njengoba ke uselectwa ingoma kaKhuzani naye ke umthanda naphakathi ke siqinisekise uma ufuna ukuvotela igcwama elisha ingoma B enambeni ethi 33665 ingoma B 33665 uvotela igcwama elisha kanti uma ufuna uvotela uKhuzani uthi ingoma E capital letter E bese kuenambeni ethi 33665 ingoma E enambeni ethi 33665 ngane zakwethu uThinah Zungu ubeyiphendulela lapha nama comment ebambela yena mathupha ngaphandle komosha isikhathi sakho asikuvezele ukuthi qaphqapho ebese siveza nethimba labaculi abanye ebebeveza nabantu beveza ukuthi ke ngempela bayafisa ukuthi iParis ivotela noma ke beveza ukuthi iParis yona deserve ukuthi ivotelwe ngane zakwethu asixhume sihlale kuona amavideo awuthinaso ugcina silnyanyo sizula abantu umuntu maye kusisi uhambe kholo manje ethi nimbona nje kunjenje wenziwa yimi thinaso ugcina silnya suka wakhuba siyakwazi mfana mawuculile siyakwazi ngwenye suka ma Blue Nation wena ogqoka iskipa nje siblue awuzila awuphuthume induna yakhona hanseni la ulolo mnakho ubani udum uzuma wos come on la aningitshele ngahle yini nizama ukudefend into engekho niyazama ukudefend into engekho niyazama bakwethu sesincome kamnandi kanjena indaba yeCD cover umgodi waqhoka imali bafowethu wayiqhoka imali washiya phansi indaba yezikoshi ezajwayele ukuyigqoka washiya phansi waqhoka imali umgodi simncome bese suka lapho ezesiphuxa engomeni hayi engomeni hayi wavela wamosha engomeni umgodi wayimosha ingoma wayimosha umgodi ingoma yazi wayimosha umgodi manje imthanda ngeqiniso ingane zakuthi umtsheleni iqiniso ukuthi uphetile qha with this time uphetile nje umgodi ngeke thina sikufihle lokho noma ngasithuka nesithuka imini nobusuku thina somtshela sithi uphetile ke umgodi this time awusiyakwazi thina mfoka gawozi mawuculile awusiyakwazi thina suka ngeke sikufihle thina ihit pheko hit yini lo ikhiphile asiyazi thina lento ikhiphile mina ngeke ngufihlelo weKhuzani ukhohliswe ilabo qhawe lami laba aba defender ngisho umuntu uphetile nje kodwa futhi ke mfowethu wakho ngicela ukukucacisa lokho awubhedanga wedwa wosicela babhedile uduma kahle usekhiphile anganomgcine ekhiphile ngagcina tuzokhipha uyabona nje nomveze emnyama uyabona kodwa umveze emnyama uthe ukukhuphula nkosi yami uthe ukukhuphula ngoba phela sokhumbula umveze emnyama ebebhe phansi kodwa uthe ukukhuphula kodwa nje baningi nje ababhedile njoko siyazi ukuthi nje ama sex kuphela into abayazi amavideo ama sex kuphela phelileke so nje awubhedanga wedwa Khuzani uyazi mawusuka mfowethu ubhedile kusho ukuthi abantu bekutshela iqiniso ukuze next time uzokhupha sewazi amandla akho thina mfowakho angimelanga ke bedefend into engekho kuthiwa abantu bayagula abantu abaguli bezinto abayizwayo ayikho lento oyikhiphile mfowakho Khuzani mina ngizokutshela mina mfowakho ngizokutshela mfowethu ngoba ngiyakutshela futhi mawungabe uculile
uyabona this time hayi kodwa ke ngicela ukuqinisekisa awubhedanga wedwa sesilinde ogatsheni nje mhlawumbe nikhona bazosana khona nomzukulu kodwa nje nina yebo sure hayi iyona inkosi yamanesi le iyona inkosi yamanesi le mana ngiyeza ukuthi wrong number phona kwangathi nidlala iParis lapho pho mana nikuphi ngiyeza mana sho ngiyeza wrong number but nikuphi ngiyeza lapho lento ngakuzukwazi ukuyishintsha sicela nivotele iParis bafowethu 33665 votele iParis sicela ukungena ngengoma emnandi guys siyeke umona lento leyo umona kumaskandi guys yekani Nganza wethu yazi ngoba ngilapha nje ngihlaziya lengoma yeCokamelisha iParis uyazi ukuthi iParis isivele eyenza ngomunye ushuni iculiwe iParis lapha kwezokholo bayenza ngezokholo bayenza iParis bayenza ngoshunu weqomnyana piano ngazi bayikhuphula iParis bayenza nje isiculiwe ngendlela eziningi kushode nje ushunu owodwa wesikhathamiya ngane usukhona lapho enkabi lezi inkabi lezi zikacothoza uyacabanga ukuthi iParis iculo ubaba umavula kuvaliwe injebana kaMgama wemafethu uya ngokuthi ungubani uhambe ezindaweni ezinja wata uphila nabantu abanjani abaphathi style sinjani kuya ngokuthi ungubani uhambe izindawo ezinjani wena uphila nabantu abanjani abaphathi style ezinjani umuntu wami wathi umuntu wami bafana lalela zishayishana phansi insizwa icotoza yawo umuntu wami awu umuntu wathi umuntu wami umuntu wami umuntu wami umuntu wami umuntu wami awukuya ngokuthi ungubani uhambe ezindawo ezinjani wodwa uphila nabantu abanjani abaphathi style ezinja othi ngabe manini nginihlebele mina manini alikho icala uma ihit ingekho ningayiforce mayingekho ihit ayikho alikho icala kuyenzeka ingoma ebemnandi ingabi yona ihit so mayingekho ihit ayikho ningayiforce alikho icala alikho lalelani langa nitshele kahle yabona mina emculweni kaMaskandi abacule engibalandelayo umthandeni uSminoff uJaiva Zemniki inkosi yamagcokama uGatsheni bese kuba amavukane nabanye abaculi ngoba phela abaningi ngeke ngize ngibabale kodwa uKhuzani uyayedwa umculo kaMaskandi engamfuni lo mfo ngemfoni mina nomenzana lo mfo ngiyaminyanya lo mfo unesidilo unesimincimincini into enyanyisayo nje lo mfo unesidina nje unesicancane uyilento lenyanyisayo lo mfo unesidina lo mfo kunesikhathi samanje nijikele yiwo wonke umuntu ngisele nani akudlala ukuba nezimoto ayiwelele ingalekwane